Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Kade ngibheka lana ey'ndabeni nje lizele ukuyivela ngibona ukuthi noma kuma-province amaningi abantu they started their march and bayabonisa ukuthi ke bakwatele into eyisimanga. They are so furious. So now baqalile bathi hands off uMkhwanazi. And kunamamashi abantu bayabonisa ngendlela aba-disappointed ngakhona kumongameli wezwe. Bayabonisa abantu ngendlela bangasamthembi ngakhona umongameli wezwe ukuthi angaba umongameli wabo. Okay. Manje e-KZN bayimisele bathi mfethu hayi ngoMkhwanazi. eGauteng, eWestern Cape baqala long ago. Eastern Cape they said, you know what? Hands off uMkhwanazi. Sonke esazi ubulungiswa, esazi uright, esikwazi uwrong, sithi hands off uMkhwanazi. Umbuzo umileke uthini ubaba wethu weCountry? Uthini ngiyabona ukuthi yena ke bantwana bami nikwatile, niyafuma, nifuna ubulungiswa. I will do the right thing, ngizonipha ubulungiswa. Or uthi you can match as much as you want. My word is final. I wonder ukuthi yini ayishoyo yena njengamanje. Yini ayishoyo mangabe buka kanje ngoba kukhona abantu abebethi yena, you know what, abathi mangabe umuntu mangabe selfish ethi yena ke they can do whatever. They won't touch me. If I tell them to stand up, they will stand up. If I tell them to jump, they will say hi, how high, and they will jump. So njengamanje I wonder uthini engqondweni yakhe ubaba wethu weCountry. Ngesibeni nje serious siyeke ukudlala. Most of the time ngiyazi siyayibuke into siyibuke ngehlo lokuhleka, namhlanje akusahleka. Serious ke manje siyafisa ukwazi ukuthi what's going on ngalo baba, kwenzakalani engqondweni yakhe njengamanje. Bese kuzoba ke abantu abahlezi bemdefend. Guys, we're not saying you're doing the wrong thing. Yes, you are doing the right thing ukuthi ndefend ubaba wenu, but niyambona na uma ngabe wrong. Niyakhona na ukuthi ke nime nimtshela ukuthi no baba, you are wrong. You are totally wrong. You are totally wrong. Kuningi okusihlukumezayo siyiCountry esikubhekile, and ngaso sonke isikhathi wenza sure ukuthi uyasicindezela siyiCountry. Bangaki abantu abakhala ngobaba upresident each and every day? Bangaki? Kukhalwa ngalokho, kukhalwa ngalokho. Njengamanje kukhalwa ngeinsiza zasemakliniki. Njengamanje kukhalwa ngobugebengu obusemadolobheni. Siyasaba sikho safe. Kuningi ukukhalwa ngetaxi. Asikhona uku-afforda izinto ama-basic things, the essentials. Asikwazi ukuthi uyi-afforda ngoba nayi itaxi imile ngenhla. Sikwenzeni? What's going on? Hands off uMkhwanazi. Do the right thing. Akakwazi ukuthi ukona ungathatha loya baba loyana umhlalise ekhaya ahole kudliwe imali entela. At the end of the day abantu bazobe bekoleta inqwaba zemali kuSARS. Uzoqasha abantu, inqwaba yabantu uzobafaka lapha ukuthi bezo-investigate icala lika Mchunu. It doesn't make sense. It doesn't make kubantu ngempela abaziyo ukuthi yena ke si deep enhluphekweni. Nithini nina manibona into efana nalena? Nithini bantwana bakababa?